angazi nelilodwa qha yena umcela ukuthi akahambe ayotshela isalukazi sakhe yes because into yami naye ndayicela uyiva naye ndayiphikitha ukuthi yena uthi awangifunelwa abantu bakubo njengabantu abadala so imimoya yethu yaba kanje so kumele angibegezi isakazi usesicela uthi soze nangoku yamanje uthi soze uyajola once wabona ngipostile umuntu he said hayi babe ndilike uzolakhe bese shine manje inkinga yena uma ngabe postile wakhe mina they said I must change it between yeah usazi bashe club I think it's medium Yes. Oh, sorry to you, salad. This is a buhlungu indaba zanamhlanje nenxa iqra haleluya uyangifonela manje uyangifonela uyangwasapha zisheshelani nami ngoba ngithi ngihlukene naye ngisho ukuthi nami kumele ngidilithe into zami like background so ngiyabuza wabona since ngiyahlukana naye sekumele ngisheshe nami ngisheshela No, unblock. Don't unblock. Ngeke uzwenze into nabantu abadala. ngiyamblock yes ngiyamblock afone yini nami ukuthi acela unblock unblock ngiyam-unblock because Akaphinde uzothi yes angithi yabona khona la bekubafaka khona umuntu wakhe great yabo nje angithi yabona ukuthi vele ngamtshela mina ngathi mina yabona ngi-right ngokusinda ngifuna umuntu wesilisa if ngifuna umuntu wesilisa ngizomelana no-baby date ngoba sengazi ukuthi ena what I want in my life phela ngangicabanga ukuthi yena mina naye yabo so kwangenzeka-ke nkosi yami-ke so sekumele nje avumele imithetho angithi ngiyena waphuma bathi angiphume ey'ndabeni zakhe nayo into engixelela yona futhi noma sethi ngithi ngiyangikwazi wathi wena ngiphume ey'ndabeni zakhe Ntolele yabona yazi umshado lo yazi mina ngamxolela ngiyamuza umuntu omdala uthi umshado ngeke mina ngisajola naye uzojola naye kanjani yabona ngo yangitshela lo nyaka wokuqeda uzojola naye yakutshela uzojola naye uyabona hayi uthi ungabuza mina kutshela azojola naye yabona ngo kade fike vele akezela yomninye inyongo yophalaza ngenyongo inkukhu ebomvu mina sengibadane ngamtshela nje ngathi yabona mina kade ngipostile izolo kuthiwa ena Upostile? ngipostile yabo like ngizochaza ukuthi umuntu i-relationship mayina abantu abadala kanjani ngamane ngaposta ngaze ngathi mina hawu uyakwazi ukutshele kahle because abantu abadala nabo kwakungabantu baya-understand abantu phumani kubani ngoba ngisekhona abantu zawakhe isitori engizosi-acta la ngeke hayi isitori engizosi-acta ngizosibhala Ngiyacela please. hayi angifuna umfake ngeke hayi ngiyabona hayi yabona ngiphethe ikharetha nawo la yabona izonqothi namanga ngathi namanga ubuye nayo isitori ngqo sinje sisenzile la ngibhuti uzothandana naye bo like yabona ubone uma bahlambe ndizo ngoba umuntu Nakumuntu omdala bese mina wow bese ngivela njengobani wena uvele phela isitori sakho nje like ngimbona uma unale hantu yabo akafundi ngoma nazi bani khona yena phuzwa ngeke Wena uncomiswa yini? Uncomiswa yini? Awusebenkinga nje. usunathi mina yabona if they kuthiwa mina mhlampe ngisamfuna yabo because yabona ngo unyaka uphelile Uyena engafuni ukuyelana yabo